Simisele Idlamanzi Juna Khumalo uthi ake siqale ngabadlwana bebhova naku umsebenzi wabadlwana bebhova uthi uzele izinsizwa umsebenzi ka-2025 i-album entsha ezongena nje maduze online. Siyazi ukuthi la uSimiselo uyencukusala laphana noJobe Sithole laphana online banamancono kuba bayenza ke back and forth. Amanye amancoka abawenzayo uthi lapha uJobe Sithole umfana waseMambatheni uthi mina angikaze ngibe nodala. Zonke lezo ndaba uzisho kwi-album yabo abadlali bebhova. Uthi ifayela ulithola kumfana ngakithi uma sithela sibe mayeqhubeka uthi akazi nje ukuthi ngiphawulana ngama-donation. Ukusho ukuthi sibanga leya donation ayeyifuna kubantu uMbatha efuna ukuvusa iveni lebhova elalibhekwe emuva kwendlu kwaXobanyawo. Bakunikeza ifayela eli-wrong weMbatha. Kodwa-ke uma sithela yena ngizomvulela icala leyo ndaba yami nayo izoxoxwa kwangona enkantolo yenkosi yaseKhombe Police Station. Angenziwa-ke kanjalo usho njalo laphana-ke uJobe Sithole njengoba sazi ukuthi izinsizwa lokhu kwamenza kusemthethweni ukuthi izothatha over iqembu abafana bakaMgqumeni ngokuhamba kwesikhathi-ke kwasekuvela ukuthi no umsebenzi wabo wokuqala bazokhipha uzoba ngaphansi abadlwana bebhova. So kunesingela abayiculile benoJabavu Zimnike anti ina 2 months or 3 months into ecishe ifana leyo isesekhona lapha ku-YouTube iyaqhuba yona. Kodwa-ke sebededele i-back cover abadlwana bebhova ingoma eziningi ezilaphayana enye ingoma ithini sibanga idlozi ibuye ingabonakali lento. Kodwa-ke unumber 2 uthi Fuseki Sithando featuring G Jealous. Yesithathu uthi igama lami featuring iBhovakazi. Number 4 uthi ngivumele featuring Jolisi and Amawele Odumo. Yes5 ithi uzele izinsizwa uzele insizwa featuring Simiselo. Yes6 ithi wawungekho. Number 7 ithi utshwala nabafana featuring Majimiza. Number 8 ithi ngizokuceba featuring Jabavu Zimnike. So zimi kanjalo-ke ingoma zo-8 buya zo-8 angazi mazo-8 noma i-album le noma yini kodwa phela EP usually igcina ku number 6. So kwesizwe ukuthi umsebenzi wabo uhamba kanjani. Ngiyacabanga ukuthi-ke bazoqhubeka besebenza noJaiva. uJaiva phinde baproducele abahlanganisele isiginci laphana nama-voice konke kube kuhle. Siyajabula ukubona nentokazi laphana iBhovakazi. Siyathemba ukuthi uzobe kumnandi kuphekiwe sekuvuthiwe manje seku-ready. Asazi ukuthi kodwa into yanini-ke le lo msebenzi ukuthi uzophuma nini because kukhomba ukuthi awakaphumi uma kusaphuma ama-back cover. Ngike ngadideka ngayitshela ukuthi usuphumile nomsebenzi ongiphuthe kanjani kodwa kuyacaca ukuthi no kahle kahle awakaphumi shuthi uzophuma ngekudala. Sibonga ukuthi izinsizwa lezi sezizathatha isibindi zokuthi yena zivele zihlangane ziqhube umsebenzi wazo ngendlela yazo. Angeke kufanele nokwenza ubaba wazo ubani ibhova kade umuntu ekhathele bekhulu ethawule imbole endala endlela elilodwa. Angeke kuze kufane niyazi laphana kwibhova hayi cover kunzima kakhulu kodwa nabo bazosika eyabo insimo bazokama eyabo insimo ukuthi thina sihamba la futhi sizohamba sifike la. Sithembe ukuthi khona bazoku-achieve ngomculo ngoba umculo unzima kakhulu awukho lula. Kodwa-ke uma beyimisela futhi beyiphatha kahle behlonipha umsebenzi wabo behlonipha nabantu abababonisayo ukuthi yena abenze kanjani bazofinyelela lapho abafuna ukuya khona. Injalo-ke indaba umsebenzi uzoza maduze nje kungekudala bekuyilokho nje sifuna ukuveza njengamanje. Nisalahle sodibana kuze.